Angibingelele Ningizimu Afrika yonke nikhuluma neBeniko Multimedia manje ngisemlasi la ngikhona ilapho ngihlala khona ke emlasi la ilako iziko leli leBeniko Multimedia njengoba nibona nje behind me ikhaya la kwaBeniko Multimedia la ngisemlazi kwa indawo eMdumiseni cycling umgwaqo ngithi ngibingelele ke Ningizimu Afrika yonke ngibingelele bathandi nabalandeli beBeniko Multimedia nabalandeli bepage lami ku Facebook izonke izinto Dlamini iBeniko ke ithanda ukuzibongela ke kunina ke balandeli beBeniko Multimedia ngazo zonke izinto eningenzela zona ngize ngibe umuntu owaziwayo emhlabeni jikelele ngithi ngibonge nami ukungisupporta nokungibheka kakhulu kuma video ami engwanikeza enginithulela wona ngiyathembisa ukuthi maningi ama video engisazonithulela wona ukuthi nje okuhluphayo isikhathi sokusebenza fanele ngisebenze kakhulu kanzima ukuze nginithulele wonke ama video enginawo ama video ngisasenawo maningi kakhulu kodwa nje indlela fanele ngiwafake ngayo kunina niwathole njengabalandeli bami kwiBeniko Multimedia ngiyabonga kakhulu ukusupporta ngithanda ukuthi ke namhlanje ngikhulume kakhulu ngodaba lwethu lokuya enkandla bangithumile abakwamanyoni enkandla kanye nobaba uDokotela uThulani Manana ukuthi angeze ngimxolisele kakhulu kuba zalwane abangakhonanga ukufika enkandla ngenxa yokuduka bakhona abazalwane abaningi bebesendleleni bebheke enkandla kodwa bagcine bengafinyelelanga enkandla ngenxa yokuduka nje ukuthi direction ebikade benikezwa yona abakhonanga ukwafikisa nangendlela okusemakhaya ngakhona enkandla abazalwane abaningi abakhonanga ukufika kodwa ke bathe abakamanyoni ngibaxolisele kakhulu bazwelana nani kakhulu nabanye ke bafikile ekseni bafika inkonzo seyivaliwe noma umkhuleko sewuvaliwe ekseni ekhaya kwaManyoni batheke abakamanyoni kanye nobaba uDokotela uThulani Manana ngimxolisele kakhulu bazalwane ngeke kuphinde kwenzeke okwenzekile kulesi sikhathi sokuya njengalokho okwenzekile mangabe siya lapha enkandla njengoba sasimemezelile sinoThulani umfoka Manana Dokotela ukuthi siya enkandla sinobaba uDokotela uThulani Manana nabazalwane esasisebenza nabo ukumemezela lolu hambo lasenkandla namhlanje futhi siyamemezela ukuthi sesifikile enkandla ithi laba sisenkandla la sikhona enkandla sesifikile enkandla njengobona nje sishilo sathi siyenkandla yikho ke enkandla la host kandla sisenkandla sathi sobe singuphi Khombani phela kwabani Bamanyoni nenzani nenzeni Thandazile kanjani Sivuna igama lakho besenza kanje senza kanje senza
madoda. Udlule ikehla.